Culture Secretary. Siyabingelela kakhulu, sibingelele naku-DS wethu okhona la phakathi kwethu. Sibingelele naku-Youth Command Coordinator uMzobe. Sithi salute ku-President wethu today. Osivakashele namhlanje eThekwini nathi sizizwa singabancinyana ezitheku. Angicela nje ke sishayele ihlombe ezitheku namhlanje. Let me take this opportunity, PS, njoba sekushiwo ukuthi ukukhuluma imeya yenu namhlanje. Iyona ezothi namhlanje sijabule kakhulu singama-Grand Forces aseThekwini. Sijabule kakhulu ku-Youth Command ekhona phakathi kwethu. Abaholi abahlukene abasuka kuma-regions, ama-sub-regions ahlukahlukene. Sibingelele kubo bonke abantu abakhona. Kakhulukazi ngoba kuyinyanga yomama sithi halala ngokodo halala. Halala ngokodo halala. Mongameli, siseThekwini. iTheku belaziwa njengesithi ebidume kakhulu emhlabeni wonke jikelele. Kodwa unfortunately ngeke ngisawaphinda lawo mazwi because ukuhlala eThekwini sekufana nesiqalekiso mongameli. Usuhlala eThekwini elingenawo amanzi. Uma uzovuka ekuseni ungazi ukuthi uzoqalaphi ngoba amanzi awekho mongameli. Into eyinkinga kakhulu kuleli Thekwini ngenxa yengqalasizinda ngoba imali ekufuneka ngabe yakha ingqalasizinda iyadliwa kuleli Thekwini esikulona mongameli. Abantu baseThekwini mongameli sebephila ngama-water tankers. Sekufuneka uvuke ekuseni uphathe ibhakubhaku ukuze ukwazi ukuthi ulale ube namanzi. Uma kufike i-water tank ngakini mongameli, wazi kahle ukuthi kule water tank isithunzi somuntu omnyama siyehla. Ogogo bethu abangakwazi ukuhamba kufanele bathathe ibhakubhaku bawokhe indawo ende ukuze bathole amanzi ngenxa yokuthi asina leadership eThekwini. Mongameli, sometimes sivuka singenawo ugesi kuleli Theku. Uthi uyavuka uthola ukuthi ugesi awukho futhi kade wahamba. Uthi uyafona kwinamba yamasipala mongameli uthola ukuthi ayingeni. Uthi ke ubuye lo gesi mhlambe after a month kade ungenawo uyabiza abantu baseThekwini abanawo amathuba omsebenzi abakwazi ukufota ugesi. Uthi uyavuka la uhlala khona ewadini kwi-VD mongameli kugcwele udoti yonke indawo. Uthi uyafona kamasipala ukuze ukuthi lo doti uqoqwa nini ungayitholi i-answer mongameli. Iyona into esiphilayo eThekwini. Mongameli, ingane zethu ayisebenzi. Mongameli, ingane zethu zigraduate kodwa asinawo amathuba omsebenzi.